Sibingelele. Kule video ngifisa ukuthi ngikhulume ngezinto eziwu-3 ekumele ukuthi uyigade uma usuganwa, ngoba lezi zinto eziwu-3 zinamandla ukuthi ziwuqede umshado wakho ususebenze kanzima. 3 wezinto. Number 3, amacala abazali bakho. Amacala abazali bakho ahlukana kabili. Yabona uma ukuthi ubaba wakho wathola wena ngale komshado, icala lelo. So lishaya kanjani lelicala? Lishaya ngokuthi sometimes izingane ziyahluleka ukubona ukuthi ziphethwe kuphi. Kuyenzeka ingane ithi misizoganwa ithi mina ngizohamba ngiyoganelwa kubuka baba, kanti ayiphethwe kubuka baba ngoba ubaba akashadanga noma wayo. Iphethwe kephi? Iphethwe komalume. Kuyenzeka futhi ingane uthola ukuthi ubaba wayo noma wayo bayashada umshado omhlophe, bese ithi mina ngizalule emshadweni ngizokwenzela kubuka baba, kanti cha, akumele yenziwe khona ngobani? Abasenanga isigcawu, iphethwe kubuka ma. Kuyenzeka futhi kokunye uthola ukuthi ingane uma wayo wathi ayithola eyizala, wayithatha wayihamba wayiyisa kubo, yakhulela kubo, yafunda kubo ukugaqa, yafunda kubo ukuhamba, yafunda khona, yakhula impela yayinsizwa, yaze yandala, ayikazi iyo komalume kwayo. Kodwa uthola ukuthi mase kuganwa izothatha ngokuthi nikhulile kubo, kanti cha, akumele iganelwe kubo, kumele ukuthi hambe komalume ngoba abazali babengashadile. Uthola ukuthi ke isiyashayeka ingane ngoba ihlulekwe uku-identify ukuthi iphethwe kuphi. Isishawa yini? Icala layise. Isishawa yini? Amacala abazali. Leyo nto iyawuqeda nya umshado. Meke nje abona nje ungawuthola umsebenzi endaweni e-wrong, esibongweni esi-wrong. Ungawakha futhi umuzi usebenzisa isibongo esi-wrong. Kodwa once waganelwa emsamo wrong, esibongweni esi-wrong, uzokubona kwathula ikati emthini. Uzokubona kwakhweza ikati emthini njalo. Uzokubona kwabona uSawuli. So kubalulekile ukuthi uwagade amacala abazali. Kokunye amacala abazali angena ngokuthi mawukuthi ubaba wakho benoma wakho abashadile, mhlawumbe ubaba wakho wamlobola uma wakho wabese phelelwa amandla, awukwazi wena ukusena icece bengalisinile bona. Makuwukuthi nje ubaba wakho kwafika kuyena ukuthi ufuna ukumlobola uma wakho, wamlobola kwaphela amandla, mhlawumbe kwasekusele ukuthi basine kuphela, awukwazi ukusina icece bengasinile, ngoba wena usuke ususho ukuthi ubaba wakho umfana kuwena, ngoba vele uba umfana kuwena ubaba wakho le kokhokho bethu. Uma wakho usuke seyintombazane eqotshelwa umakoti wakho le kokhokho bethu. So kuyakuphoqa ukuthi usinise abazali bakho kuqala kuyima usinelwa wena. Ngaphandle uma ukuthi ubaba wakho akakaza amlobola uma wakho, yabona ubaba wakho uma ukuthi akakaza amlobole nhlobo uma wakho, wamithisa nje wamshiya kanjalo, awubasinisi labo bantu, awubashadisi futhi awubahlanganisi, futhi awungene lapho. Ngeke uthola amacala baba wakho ngokwenza kwakhe, amacala akhe nje lawo. Kodwa uma ukuthi walobola kumele ubasinise. Bese kuzothi number 2. Nsizwa, uma usuganwa, gada izinto ezibucayi. Nazi izinto ezibucayi ngizoyibala. Yabo uma usuganwa ngosuku lwecece, awutsheli umuntu isigcawu sakho, ngoba mesike safika kubantu abaronke basisebenza kuphelile ngawo nomkakho. Isigcawu awutsheli umuntu, awutsheli ngisho umfowenu, awutsheli ngisho ubaba wakho, awutsheli ngisho umfundisi wakho. Isigcawu kumele saziwe nguwe kuphela, futhi usikhomba ngalelo suku la uholelwa khona umoya ukuthi iyakhona. Isigcawu ungabatsheli abantu isigcawu sakho. Enye yezinto ezibucayi kumele uyigade, gada izinyongo. Yabo inyongo lephuma embuzini, zigada lezo zinto. Mezike zawela esandleni esi-wrong, futhi ukhumbule abantu abasuke bengafuni ukuthi lo mshado wakho uphumelele ilabo abantu abasondelene nawe. Yabo laba kini
bagadisise, noma bakomalume bakho noma omakhelwane bakho laba nje baseduze bayeke laba bakude, laba bakude abanabo ubungozi, abayingozi laba bakini. Abanye bayapretend benze ngathi bajabulile kanti no abekho lapho, babophile ngenhliziyo. Futhi into oyishawe umuntu wakini ayilapheki kalu ngoba nisebenzisa umsamo owodwa. Yabo labo abakini abaseduze ibona abayingozi kakhulu. Lezi zinto lezi make sure ukuthi aziweli kubantu abarong abakhona abakini. Isicawu abangasazi, inyongo make sure ukuthi umuntu ozoziphatha noma uzokwazi ukuthi enze ngokufanele kube umuntu omthemba ngempela. Zingaweli esandleni esirong, because emndenini hlezi kukhona la abaphuma eceleni abangafuni ukubona izinto ezinhle. Umkhonto lo ogwazi inkomo lo wenxeba, umkhonto lo mfishane, make sure ukuthi awuwele endaweni erong. Meke wawele endaweni erong bawuqeda nya. Kuzothi futhi okunye ilezi zinto zo3 ezingozi kakhulu, zikhona nezinye kodwa ihamba phambili lezi zinto make sure ukuthi aziwele endaweni erong. Bese kuzothi number 1, if uganwa mfethu make sure ukuthi awuganwa ngesikweletu. Angazi but zama, because imishado eminingi efailayo ifailiswa ukuthi umuntu waganwa ngesikweletu, manje sebeneyinkinga zezimali. Njengoba uganwa usazoba nezingane, njengoba uganwa sazomela ukuthi uthenga indawo, sazomela ukuthi wakhe, kuningi okusazodinga imali. So if vele usuyaganwa vele usuboshwe iketango lesikweletu uzoba senkingeni. Itesha yabantu ukuthi abantu they always try to keep up to ama standards. Abantu la ngaphandle mebeganwa bayabukisa, kunabantu ababukisayo abenza imibukiso la. So uthola ukuthi nawe usuyafoseleka ukuthi ukeep up to umbukiso wabo. Enza into elingene namandla akho mfethu. Vele abantu bazokucindezela omakhelwane namakholwa azokucindezela nawo. Ngobani athi umshado wasibama nawo muhle kakhulu wakho hlapha unjani, ungangeni konke lokho. Enza into elingene namandla akho, miyikhona indlela sigweme mfethu isikweletu. Ngoba lizoba nezinkinga zezimali nomakoti wakho. Imphakathi yacindezelana. Kunalakho futhi nayo uthola ukuthi ayisizingalutho, bafika bephathele oplastic nje bokuzobutha. Engabe bafika bephethe izipheko nani ukuthi bakulekelele. Enza into elingene namandla akho, ilwa ukuthi usigweme esikweletu mfethu. Ngiyazi ku-impossible ukunzima kodwa zama mfethu ukuze lingabi nezinkinga zezimali, ungacabangeli imanje nokubukisa kubantu nokuthi ugcolise abantu engeke baze banisize kwi-marriage. Ukhumbule khona i-wedding khona i-marriage. Musake wona ukufocus kakhulu ku-wedding bese uyakhohlwa ukubuza i-marriage. Ilwa ukuthi ugweme mfethu isikweletu. Siyabonga kakhulu.